Owengamele ezokuthutha eMpumalanga uMandla Ndlovu kanye nethimba lakhe bebefuna ukuzibonela ngawabo ukuthi kunjani ukugibela ezokuthutha umphakathi ukuze bekhulume into abayaziyo. It is very reliable, ne? Because mina since mfana esikolo, I cannot afford much other transports, ne? The buses, they are very, very reliable to us. Ukuphepha kwabagibeli kubaluleke kakhulu enkampanini yamabhasi iBusco. Le nkampani ithutha abagibeli abangaphezu kwezinkulungwane ezingama-250 ngosuku. We look at the needs of our passengers because we know they knock off late and they start in the morning. The buses we provide should give them that comfort so that they can come in, sleep and rest a bit before they start working. Owengamele ezokuthutha eMpumalanga wenelisekile ngendlela le nkampani yamabhasi ebhekelele ngayo abagibeli. Unxusa abantu ukuthi basebenzise izithuthi zomphakathi ukuze kunciphe izinga lesiminyaminya emgwaqeni. Umnyango uthembisa ukulungisa imigwaqo kuso sonke isifundazwe, okuyinselele abahlinzeki bezokuthutha abayiphakamise esiphathimandleni.